Khulu ukuthi kufoba nebekunene ingane ibingelela kama upastor weNingi Noflike. Kukodwa ngicela kubantu ukuthi bengifonele uma bengabalandeli be-channel, kodwa abantu abaningi baya ngi-WhatsApp. Abanye mangibakhuza bengithuke bengibuthelana ukuthi why ngino-WhatsApp uma ngingafuni ukusetshenziswa WhatsApp. Ngaza kwethu umuntu okhuluma nami ngosuke efuna ukusizakala. Ukukhuluma nawe akungisizi ngalutho. Itshala ngikhuluma nawe ngefoni noma ngikhuluma nawe ngo-WhatsApp akungisizi ngalutho. Ufuna ukusizakala. So abantu abayeke ukuthi enze kube ngathi yimina ozosizakala ngokukhuluma naye bese ngiphoqelela ngikhuluma naye ngendlela mina ngithi angifuni ngayo, ngoba ngiyakubeka yikho nevideo yodwa la ngichaza ukuthi abantu bengi-WhatsApp khona. Onke amavideo akhona ngichaza into eyodwa ukuthi ingane zakho ukuthi ngifoneleni. So uma senizwa ngiphoqa ukuthi angikhulume ngo-WhatsApp engathi khona la ngizosizakala khona, ku-wrong, ngoba wena osuke ufuna ukusizakala. Faka i-airtime, ufone, uyichaze igama, ucela ukusizakala kuphela. Ngenza ifavor, ngiyakuhlangabeza kuloko osukunenkinga nako. Akukho la ngizolekeleleka khona mina ngokuthi ngikhulume nawe, yabona. So ingakho wena sihlangabeze ukuthi ufake i-airtime ungifonele kuphela. No, case close. Asingeke sikhulume debate. Kuba la nombukeli obesebuza ukuthi uphuphe eqeba imali. Yini ukugqiba imali? Ukugubha ufaka imali yakho phansi. Ukumba ufaka imali phansi is to dig a hole and bury your money. So number one, ngokujwayelekile when you uphupha imali uPaul uma uyigqiba olusho ukuthi kungenzeka kunobuthakathi okade benziwa phezulu kobunhlanhla bakho, phezulu kwengcebo yakho, phezulu kwemali yakho, ukuze lobunhlanhla bakho uphazamiseke. Kungabi lolutho uphumelele entweni zakho, kube nzima ukuthi uphumelele, yabona. Kwesinye isikhathi omunye ngathi uma uphupha imali uPaul uma uyigqiba olusho ukuthi kumele ulinde uthandaze kakhulu, ulinde uzile, ngoba kungenzeka umuntu onenhlanhla enkulu kodwa ke ekade ibeseke iphazanyiswa ukuthwetshulwa ke, iphazanyiswa ke ukumbelwa, iphazanyiswa ukugqitshwa isitha. Okungenzeka kunomuntu owabethatha le mali lapha wabese ithwebule igqiba le mali yakho, thwebula lobunhlanhla bakho manje bumbela lapho ukuthi wena lobunhlanhla obuthinta imali bungabi seduze nawe, lobunhlanhla obuthinta impumelelo nengcebo bungabi seduze nawe, yabona. Izaga 2 verse 4, uma ufuna njengesiliva, uma ukufuna njengesiliva ukuphenya njengamagugu afihliweyo. Isaiah 45 verse 3, ngiyakukunika ingcebo yobumnyama nemfuyo ethukusiweyo ezindaweni esithekileyo. So 3, kuyenzeka uma uphupha imali kuba uPaul uma uyigqiba ungabuye likhoma ukuthi kungenzeka wena ungumuntu ongalisebenzisi ikhono lakho noma ithalente lakho, nokanye wena umuntu ongayitshali imali yakho ngendlela efanele, noma wena utshala imali yakho ngendlela engeke ikwenzele inzuzo, yabona, ngayo, noma le ndlela osenza ngayo ithalente lakho angeke lakuphumelelisa, uyayibona. uMateyu 25 verse 18, kodwa indoda eyayinenkulungwane eyodwa yagubha umgodi yagqiba imali yenkosi yayo. Kanti 4, ngokwenkolo-ke uma uphupha imali uPawuluhle uma uyigqiba, uma umuntu osevangelini sibheka ngokukholwa, ngoba lokho kusho ukuthi kungenzeka usunqume ukukhohlwa ngengcebo, usudele amagugu wadela iminako yalelizwe ngenxa yensindiso nevangeli. uJobe 22 verse 24, ugqibe igolide lakho othulini nelase Ofiri phakathi kwamatshe eminonjana. Usomandla uyakuba igugu lakho nesiliva elikhazimulayo kuwe. Siweni phansi lematulu, kulela kuyo Jesu.